أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين وألا أبو سيسي أكفوندا وزلاك Amen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته my brother. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Namhlanje Sheikh kule sura le esikhuluma ngosura number 23 suratul mu'minun isura lawo Allah Taala ekhuluma khona ngamakholwa kule sura le Sheikh siku verse 12 subhanallah lawo Allah akakhulumi nama muslims kuphela Allah ukhuluma nawo wonke umuntu amdalile sekuya kuye umuntu ukuthi lento le Allah amtshela yona uyavumelana nayo noma akavumelani nayo lo nkulunkulu wakhe lo amkhonzayo ukwenzile yini lokhu Allah azokhuluma ngakho la. Okay, bismillahir rahmanir rahim. Allah says walaqad khalaqna al-insan, futhi nembala Allah uthi ngamdala umuntu. Subhanallah. Ubani odala umuntu? Allah. Labo nkulunkulu babo ababantu ababakhonzayo badalo ubani? Badalo Allah. Uma ngabe kukhona labo nkulunkulu babo ababakhonzayo abakudalile, i-challenge Sheikh mina ngiyayifaka. Abakusho ukuthi owethu unkulunkulu lo esimkhonzayo udale nakho. Ngoba nangu nina Allah niyasho ukuthi udale ini. Akusho thina, kusho yena uAllah Qokwelo wakhe. Okay. Uthi ke Allah wadala umuntu min sulalatin min tin. Allahu akbar. Uthi Allah wadala umuntu ngokukhishwe obumbeni, ngobumba. Umuntu umdale ngani ngento ekhishwe kuphi? Obumbeni. Okay, from ngobumba. Allah uyasitshela ukuthi umuntu umdale ngani. Ababo onkulunkulu badaleni bayidala ngani. This is a challenge esibanikeza yona ukuthi anybody ofuna ukudebate thina ama Muslims aze nalempendulo ukuthi lo nkulunkulu lo amele yini ayidalile. Straightforward question, right? Then ke my brother la uAllah uyamchaza manje umuntu. Okay, uthi umuntu ngumdale ngobumba. Ubani loyo? Umkhulu uAdam, umuntu wokuqala. Angithi yabona uyaqhubeka uthi thumma ja'alnahu nutfa fi qararin makin. Allahu akbar. Uthi Allah number 13 bese simenza ngesidoda. Allahu akbar. Simubeke endaweni yakhe kahle yokuphumula. Allahu akbar. Allah ukhuluma ngesibeletho la. Uthi umuntu sengimdalile ngase lo wesibili ngamdala ngani? Ngesidoda. Lo oqala umdale ngani? Ngobumba. Emva kwaloko abantu badalwa ngani? Ngesidoda, phecelezi ama-sperms. Okay, uthi Allah emva kwaloko ngase ngimubeka endaweni yakhe yokuphumula, your mother's womb. Indawo yakho yokuphumula leyo. Allahu akbar. Subhanallah. Then Allah uyaqhubeka. Allahu akbar. Uthi thumma khalaqna nutfa 'alaqatan. Allahu akbar. Uthi Allah emva kwaloko umuntu ngamenza isidoda ukuthi sibe yini, from ekubeni isidoda waba yini, waba yihlwili, a clot. Alaqa is a clot. Okay, fa khalaqna al-'alaqa mudgha. Subhanallah. Uthi Allah from ekubeni yini, ekubeni yihlwili waba yisigaxa senyama. Allahu akbar. Allah usinikeza nge-stage of embryology ukuthi umuntu ngimdale kanjani. Okay, waba yini, waba yisigaxa senyama. Subhanallah. Fa khalaqna al-mudgha. Allahu akbar. Uthi Allah from there kuleso sigaxa leso senyama. Allahu akbar. Idhaman, ngase ngidala amathambo. Kulesigaxa senyama Allah wadala ini?
amathambo. Qale waba lokuzana waba ama-sperms, wasuka lapho waba yini, waba ihlwili, from ekubeni iswili waba isigaqa senyama, from ekubeni isigaqa senyama wenzani manje, wadala amathambo. U-Allah ke loyo esikhuluma ngaye, hayi abanye onkulunkulu abangadalanga lutho. Right. Fakasawna al-'idhama lahma. Allahu akbar. Uthi Allah mase ngiqeda ukudala lawo mathamba lawo siwambathisa ngenyama amathambo. Lawo mathambo lawo Allah wayombathisa ngani? Ngenyama. Allahu akbar. La ilaha illallah. And then Allah uthini? Allahu akbar. Thumma ansha'nahu khalqan akhar. Allahu akbar. Uthi Allah bese siyenza ukuthi ikhulele kwenye indawo. Mayese kuphelele eseyileyo nto leyo unendawo la yangumbeka khona la akhulela khona, which is your mother's womb, isibeletho sika mama. Allah uthi kula ukhulela khona. Allahu akbar. Then Allah uthini emva kwaloko? Uthi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ngakho ke uAllah makabusiswe umdali obedlula bonke. Akekho kwazi ukudala njengoAllah. Sonke thina icarpentry uyawenza amaplanga, abakhathi ihlahla, lezo ihlahla ezikabani ezika Allah, kodwa uzoyenza isofa, nayo isofa emva kwethu yenziwe yini? Yenziwe icarpentry. Angithi yabona, kube khona ibricklayer uyawakha umuzi, kodwa leso sitina naleyo nhlabathi naleyo manzi akabani? Amanzi ka Allah. So Allah is ahsanul khaliqin. Allah is the best of all the creators. Akafani nabanye abantu abakwazi ukwenza. Allah uhluke kakhulu. So Sheikh, labantu laba abakhonza abanye onkulunkulu nayi inselelo. Abonkulunkulu babo, onkulunkulu babo badaleni. Nangu Allah esho ukuthi kwalabo onkulunkulu babo abakhonzayo badalo uye. Ngoba nabo baqale baba yini? Baqale baba isidoda. Baqeda lapho baba yini? Baba amahlwili. Baqeda baba amahlwili baba yini? Baba yigaqa zenyama. Baqeda kuba yigaqa zenyama kwadaleka amathambo. Emva kwalamathambo lana uAllah wakhava ngani ngenyama. Allahu akbar. Umuphi ke omunye unkulunkulu ke wena ofuna ukumkhonza ngaphandle kwalo odale wena wadala nonkulunkulu bakho? Vulana amehlo bafowethu, kudlaliwe ngani. Labo onkulunkulu mbumbulu laba enibakhonzayo ngelinye ilanga bazofa, bangcwatshwe, babune, babole, baphenduka amathambo, baphenduka umlotha. Ngelinye ilanga wena nonkulunkulu wakho nobe nimile phambi ka Allah subhanahu wa ta'ala, uAllah elibuza ukuthi wamkhonza kanjani lo nkulunkulu wakho, nonkulunkulu wakhe ebuza wavuma kanjani abantu bakukhonze. Allahu akbar. Sengathi Allah angasave. Sheikh, Allah asave kukufur, Allah asave kuzo zonke izinto ezirong, Allah angazifuni, asiholele endleleni eqondile, sihambe eqinisweni, uAllah ahlale ejabulile ngathi ngaso sonke isikhathi. Anything Sheikh ofuna ukisho inshallah mayelana nokudalwa nje komuntu? Ngempela kuyisimangaliso. And ngokwempilo, ngokwazi ukubona kwempilo, ngendlela uAllah sibusise ngayo nokuthi sizibone izinto, nokuthi silazi iqiniso, silithole, silibone iqiniso, sililandele. Ngiyathemba ukuthi umuntu odalayo uye kuphela uAllah, akekho omunye ngaphandle kwakhe. Alhamdulillah. Jazakumullahu khairan. Ngiyacabanga ukuthi ke bafowethu ke kuzwakele. Uma ngabe futhi kuloko esikukhulumile khona la sisebenzise khona mhlawumbe amagama aziswana, kwaba khona namazwi anenhlabathi, singabantu bafowethu azona ingilosi. Sidalo umdali nathi amaphutha siyawenza, nisixoleleke kulokho. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.